One itholakala emahlathini impela. Ngibona ngijuluke njena nje ngijuliswa kuyashisa. Manje uma uyokha yona-ke azi-ke ukuthi uzothola kungenzeka uthole i-competition nakubanikazi behlathi impela iy'nyoka nani nani ngoba nazo sikhonze kakhulu le mpahla le. Iy'nyoka esinazo-ke thina-ke siney'mamba lana ezihlaza nezimnyama sibe ney'mfezi. So kumele wenze isiqiniseko ukuthi impela uma uyoyikha u-clear ngempela akekho usobaba uSamuel la eduze. Ibizwa ukuthi ilokhuza i-horned melon, ibiza nge-horned melon. So siyayisebenzisa-ke thina-ke siyenza i-smoothie la njengoba nibona nje, njengoba umkami nimbona eyidlela nje yona kamnandi nje. So ukwena-ke yebo ayinawo ushukela, i-taste yayo ithi uba umzala ko-cucumber kanje. So futhi-ke uma ujwayele i-cucumber so ngeke-ke ibe strange kuwena lento. So isiza ey'ntweni ey'ningi-ke ey'fana naku-vitamin A, vitamin C, magnesium no-zinc. Kusiza kakhulu-ke ukuyidlela yona-ke iyasiza kuleyo zinto futhi-ke sinenkinga eningi-ke yokubhalansisa indlela esidla ngayo. Uma uzoyidlela kanje ekuseni ekuseni nje uqale ngayo on an empty stomach, then-ke uzowa-enjoy-a kahle-ke ama-benefits azo. Uspende noma many hours before ufaka something esiswini. So iyasiza-ke izinto-ke ey'baluleke kakhulu empilweni yomuntu-ke lezi ukuze uzidle uthole nempilo engconywana. Siyakhuthazeka kakhulu-ke ukuthi-ke thina abantu bakithi asikhuthale ukudla ngoba yimvelo le, akuyona into ehlanganiswe nento ey'thize ozoyithenga kuphi kuphi. Into oyilanda from ehlathini, ukudla esikunikezwe uNkulunkulu ukuthi siphile ngakho kusisize. Ngakho-ke ney'lwane ey'fana ney'nyoka zikukhonzile nazo ngoba zisaphila strictly ngemvelo-ke zona. So iyasiza-ke ey'ntweni ey'ningi, siyayidinga impilo. Kuningi kakhulu esikudlayo okungekho healthy okusenza sigule sibe nani. So kubalulekile ukuthi sikhuthaze ukudla into ey'fana nalezi. Danko, siyayibongela. Simunandi manje simnandi ngayo asisho ukuthi siney'nto ey'ningi ey'balulekile. Nake nibona into inama-vitamins amaningi esizayo ukuthi imbi kanjani. You wouldn't think ukuthi into ezokuluzisa i-weight izoba mnandana. Angeke uze uyitshele, uzozitshela kufanele ibe yimbi. Imnandi-ke, imnandi. Angazi ngizithesta kanjani yazi. Kiwi. Exactly like ikiwi. Yebo. Kiwi or kiwi. Kiwi. Ngazi ukuthi kiwi smoothie. Imunandi guys, imnandi. Imnandi bani? Shwashe. Injalo. Ushezi lo. Shezi. Usigananda. Ayizwa? Iyashaya mfana. Iyashaya. Imnandi. A little bit of pineapple. Sa-add-a nelokhuza-ke nama-apula. Sithi sizama uku-improve i-taste. Abanye-ke baze ba-add-e ilokhuza. Yeah, bayida no-ginger yini lento turmeric. Yeah. Yeah. So lento abaningi-ke ba-add-a no-honey khona uju. Kodwa ayidingi bani ushukela kamnandi lapha. Hayi ayidingi uju. Ayidingi ngokwendlela engizwa ngayo cha imnandi. Ngeke uze usole uvuke ekuseni wenze lento uyidlele yona. Siqhubuzela ukuthi ayibuyeli basesweni. Siqhubuzela kubuyela emvelweni. Noma-ke sesinezinto-ke ezisilekelelayo zesilungu zokuthi zenze izinto zibe lula. Kodwa-ke iyona mvelo-ke le, sikhohlwe zonke lento esiyidlayo. Awukhansele ama-cornflakes ekuseni, awukhansele oma-Weet-Bix, ama-cereals la eniwadlayo enilona ithi healthy, hey, breakfast is the best meal of the day, nothing like that. Ayikho into enjalo.
nayo into ebalulekile. Shaya izemvelo ekuseni on an empty stomach. After that, mawukwazi hlala for 8 hours ungadli. So lapho usukunikeza i-digestive system yakho ithuba lokuthi isebenze kahle, ungayigxishi, ungayigqilazi. Ngoba sinalezi inkinga esinazo nje, inkinga ye-digestive system yethu engasasebenzi endlela. Sinenkinga sifaka oshukela, sifakeni ekugcineni senzela isibindi ukuthi sibe ne-overload yomsebenzi. Gcine-ke manje sesilwa noshukela instead ukuthi ngabe silwa namafutha. Abese yadlula-ke amafutha. Usuyakhuluphala-ke wena. Bese uthi nje hey ukhuluphala nje ukujabula, akho kujabula la. Ungayinakekeli. Danko. Siyaphuza manje.